Kusho ukuthini ukuphupha imali ephushini? Ukuphupha imali noma ngithi-ke inkece kuya ngokuthi-ke yenjani-ke leyo oyibonayo ephupheni. Uma kuyinkece engamaphepha, lokho-ke kusho ishobolo, amabhadi. Kanti-ke uma kuyimali emhlophe, lokho kusho inhlanhla. Ukuphupha ngemali ewukheshi kusho-ke amandla okufeza izinjongo ngenkululeko ephelele. Ungakhetha ukwenza-ke okuthandayo. Inani-ke lemali onayo ephusheni lisebenzisa-ke izifundo nezinombolo-ke okuchaza-ke okukhethayo noma-ke okwenzayo empilweni. Ukuthenga-ke ngemali ewukheshi kumele ukusebenzisa amandla noma amasu ukufeza izinjongo. Ukuphupha ngokunikezwa imali ewukheshi kumele-ke amathuba noma-ke izimo ezikuvumela ukuthi ukwazi ukuzikhethela noma-ke ube namandla obungenawo phambilini. Amaphupho ngokuhola imali. Uma uphupha ukuthi-ke uhola imali eningi, kusho-ke inkathazo, ikakhulukazi-ke uma ungusomabhizinisi. Kungenzeka-ke kube khona okulahlekelayo maduze okubalulekile. Ukuphupha ngemali ewuhlezwa kusho-ke ukuthini. Lokhu kumele-ke imizwa emihle ngezinto ezizuzwayo empilweni noma-ke uphapheme. Uma-ke uphupha ngemali ewuhlweza yethusi, uma uphupha ukuthi-ke unikezwa yona leyo mali noma uyayicosha ewuhlweza yethusi, kusho ukuthi-ke kunobunzima obuzayo empilweni yakho maduze. Ungasabi-ke nawe mlaleli ukubuza la kwi-comment section usho ukuthi ufisa sikuchazele iphupho elithini.